Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ziyayishuka imbodla kwabokufika inum isiza ke abomhlala phansi kanti eyabangasebenzi izomashela eMondi. Izindaba ze1KZN TV zifunda usiyabonga wakaduma nina bezulu elidume Sandlwane siyakhuleka. Abokufika ababangababaleki emazweni abo ngenxa yezimpi phecelezi refugees bathi kuze kuba uhulumeni uqinisekisa ukuphepha kwabo abaphindele ezindaweni zabo. Kulona lonke leli isonto leli iqaqibana lihlala ezindaweni ezahlukahlukene lilala ngaphandle ngoba lithi ke lifuna ukuvikelwa kwabe March and March. Kusola ngomsomluko kuleli sonto leli qeqeba liqhinqa ezikhungweni ezahlukene ngoba lithi lifuna ukuvikelwa kulandela imibikiselo lesikhundleni zokuxhumana ethi kumele kushaye umhla ka-30 kuJuni sebephindile emazweni abo. Omunye wabo uthi kunzima ukuphindela ezindlini zabo ngoba nakhona sebeyangenela bebizwa amaphepha. Uthi akulula ukuthi bephindele emazweni la bavela kuona. Bona ukuthi masibuye ukuthi sothi sibuyela makithi so benkingeni because lento siqale manje lo mhla ka-30 awakafiki. Uma ufika lo mhla ka-30 uzoba njani? Because abanye abantu kade balimazwe nje lana ngenxa yokuthi ayasinalo iphepha abalazi ukuthi iphepha lethu liverifyiwe ukuthi liyiqiniso noma cha. So siyasaba nje sinokusaba ngaphakathi kwethu. Iningi lalaba lisuka eDRC bathi ukwenziwa kwezinto ngokuxhaxhaka besimanje befaka izicelo zokuba seNingizimu Afrika ngomthetho yikona ukugcina kwenza abanye bangabe namaphepha avuselelekile. Ayike angazi ukwenzakaleni mhlambe kwi-system yala ekhaya eHome Affairs noma kanjani. Uma uthumela nje noma uthumela i-email kuHome Affairs ukuthi ufuna uku-extenda leli phepha lakho besijwayele ukuthola i-automatic response ethi ukuthi sesitholile ama-documents akho mawulinde ngesikhashana uzove uthole iphepha elisha elise-extendiwe. Manje angazi ukuthi kwenzakala iqala last year mhlawumbe ngabo October lapho September hayi le automatic email yavela yathi yashayeka umuntu akasayithole email uma applyela ayisatholakala because uma apply uthola le email ibikutshela ukuthi ungathumeli ama-email alandelayo kanye kumele ulinde mhlambe 2 weeks noma 1 week ukuze ukwazi ukuthumela uma ukuthi awutholanga email. So manje lento kade yenzeka ubona ukuthi uma uthumela i-email ukuze ukwazi uku-extend iphepha lakho noma ukuyi-verify hayi awusayitholi le mpendulo ezothi ukuthi automatic response nansi iphepha lakho selitholile uma seli-extendiwe sokuthumela lona. Ukuhlala kwabo kufika eDarkona Center kusukela ngoLwesibili baze baphuma ngoLwesine kugcine sekuphazamisa nosomabhizinisi abanamahhovisi ngaphakathi kwesikhungo. Omunye osomabhizinisi utholahlekelwe imali engaphezulu ka-20,000 amarandi ngenxa yokuthi amakhasimende akhe abesaba ukuze ezothenga. This is the third day asisebenzi nje akusebenzeki ngoba noma abantu befuna ukuza la abantu babona lento elaphandle bese bevele bayahamba babuyele emva. Abanye ke bakhona basithintayo mhlambe ngengcingo besibatshela isikhona phendlana indlela ningene but nje na ayabekho abantu abephazamiseka kakhulu business. Umasipala iTheku unxuse ukuthula emphakathini waveza nokuthi bazoboshwa bephindisela amazweni abo labo abazotholakala bengenama amaphepha semthethweni kanti umnyango zasekhaya obhekelela abangababaleki emazweni abo ngenxa yezimpi uthi babili kuphela abantu abatholakala bengenawo amaphepha semthethweni kulabo abathuthwa amabhasi beyiswa kumnyango. Kodwa bohosibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Usihlalo kazwelonke wezemfundo kwinyunyana inum umzika Yese Zakwe uthi bahlose ukusiza amalungu alenyunyana asethathe umhlala phansi kokwahlomisa ngolwazi lwezamabhizinisi namakhono ehlukene ukuze ekwazi ukuqhubeka nokuziphilisa. Uzakwe usho lokhu engxoxweni nabezindaba ngesikhathi ke behlangene ehholo lomphakathi eNgwelezane. Ngokubambisana ke neMine Workers Development Agency bahlanganise bonke abasebenzi abebese imbonini yezezimayini eRichards Bay asebethathe umhlala phansi ngenhloso ukubalekelela ngezindlela eziningi zamakhono noma ke amabhizinisi ukuze bakwazi ukuqhubeka nokuziphilisa sebehlele emakhaya. So njengoba sihlangana nabo ke namhlanje ukuthi siba organize sebe ngaphandle kwasekusebenzeni ukuze sibheke ukuthi
iziphi indlela esingabalekelela ngazo. One, ekuthenini uma ngabe ukuthi usuhlele ekhaya ugcina ungakwazi ukuthi uphile nje impilo ejwayelekile ngenxa yokuthi usungasenayo i-source of income. So okwethu ke namhlanje ukuthi sohlangana nabo bese siba nayo i-Mine Workers Development Agency ukuthi izobachazela ukuthi imapha amakhono engabanika bona ukuthi bakwazi ukuyiphilisa ngawo. 2, ukuthi khona yini amabhizinisi athile njengokuthi mhlambe bafuye inkukhu noma batshale in a form of ama-co-ops nakhona futhi okuzobalekelela ekuthenini bakwazi ukuthi baxoshe ikati ezi. Kanti-ke kuphinde kwakhethwa nekomiti elizohola bonke abasebenzi basezimayini asebathatha umhlala phansi ukuze baqhamuke namasamasha okuziphilisa. Siz-organize sikhethe ikomiti esolibiza ngokuthi Mine Workers, ex-Mine Workers Richards Bay. Sivulileke izandla ngoba sikhava imboni ye-mining, sikhava i-construction, sikhava i-energy, sikhava i-metal. So bonke labo basebenzi siyabahlanganisa kwenzela ukuthi kusuka manje kuya phambili kube nendlela esizovumelana ngayo ukuthi iziphi izinto esingazenza zokuyiphilisa. I-Mine Workers Development Agency ithi-ke umsebenzi wayo ukuthi-ke bakhe amathuba okuziphilisa kubasebenzi basezimayini asebathatha umhlala phansi kanye-ke nemindeni yabo. Lokhu kuhlanganisa-ke ukubanika noma ukubathuthukisa ngamakhono, ukweseka amabhizinisi amancane kanye nama-projects okulima. It was established so that post-employment, the communities, the mine worker communities could have other skills to look forward to in terms of developing their skills in business, food security and other interventions that seek to develop the communities. Unathi Gumbi wezezi skills uthi-ke basebenza kakhulu namasitha okuyona kabalekelelayo ngezezimali zokuxhasa ama-projects akhona emphakathini alekelela nokuqeqesha bebe bethola-ke lawo masenti amancane phecelezi stipend. Amasitha anama-skills fund okuyiwona awasebenzisa to develop ama-skills especially i-youth nama-ex-miners. So bengizobacacisela ke la ukuthi in the course of training siyayenze lokho ukuthi si apply uma sibe nenhlahla sathola ama funds sibese siveza ama opportunities ukuthi abantu abeze bezokwazi ukuthi ba train. Lokhu ke kushayelwe ke ihlombe labasebehlela emakhaya bathatha umhlala phansi, abanye babesebeziqalela amabhizinisi bathi lolu hlelo luzobalekelela kakhulu ukuze bakwazi ukuziphilisa bona nemindeni yabo. Lokhu kuzokwenza umehluko omkhulu kubantu abebegcina behambe emhlabeni bengalitholanga ithuba lokwenza okunye okuya phambili. So kuzosiza imindeni eminingi ngalento ngoba abantu bazosizakala bakwazi ukuthi baqhube imindeni yabo bakwazi ukuthi baye phambili. Istabeni ze1 KZN TV nginguSamgeliswe Nqulunga ngisengolezane. Inhlangano emele abasebenzi enyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal i-North Coast Workers Forum ithi izomashela inkampani eMondi ukuzwakalisa izikhalo zayo ikhononda ngokuxhashazwa kwabasebenzi bezinkontileka. Lokhu ke kulandela isiteleka sabasebenzi abangaphezulu kwama200 benkampani SGB eyakhela ke isikhafula inkampani eyakha iplant eMondi abaxhashazwa ngemiholo. Babeke phansi amathuluzi abasebenzi abangaphezulu kwama200 benkampani SGP eyakha isikhafula eMondi yakhele inkampani Stimula eyenza umsebenzi wokwakha ke plant entsha kulemboni. Labasebenzi bafuna unyuso la imiholo bathi babhala u30 ngehora esikhundleni sikathi 60 ngehora. Inhlangano emeleka abantu abangasebenzi North Coast Workers Forum ithi izomashela eMondi ngesonto elizayo ikhalaza ngokuxhashazwa kwabasebenzi bezinkontileka kule nkampani. Umholo lenhlangano wayezimen Ndlovu uthi basola uMondi ngokuba nomthelela ngongakhokheli ngendlela izinkontileka osebenzisana nazo. Ngoba singathola ukuthi SGP baholela amakenati nje uMondi obanikeza amakenati. Khumbula uMondi ukwazi ukufaka i-invoice namhlanje uhole emva kwenyanga ezimbili okusho ukuthi ke impilo yomsebenzi lapho iyona egcina iba sengcupheni. Ingakho si North Coast Workers Forum sithi kubhlungu okwenzekayo eRichards Bay, kubhlungu okwenzekalayo KwaZulu-Natal. Siyafisa umhlaba ukubheke uMondi ukuthi senza njani to transform. Abasebenzi be-SGP bathi ke sebezame kaningi ukuxoxisana nabaphathi kusukela ngonyaka wedlule kepha ke babashaya indiva kudaba lomholo. Ukuhlanganisa kwabafowethu lapha sikhethe umsebenzi ukuthi sime izathu zokuthi sime kungenxa ukuthi abaphathi sizamile ukuba nabo
ngokubacela ukuthi sicela sihlale phansi basinikeza ithuba ngonyaka odlule sahlala phansi sayichaza inkinga yethu ukuthi inkinga yethu iphathelene nemali baba abantu abahambayo abazobuya back ne feedback abakaze bebuya abaphathi saphinda futhi abafowethu ababekhethiwe ngaleso sikhathi baphinda futhi babuyela etafuleni bephinde beyokhalaza izikhalazo zabafowethu baphinda futhi abelungu bahamba beyabantu ababuya baze bebuye. Ubhlungu siyasebenza umsebenzi odangerous kakhulu. Umsebenzi oyingozi ngalendlela le. Kodwa manje asiphathekile kahle. Imali abasinikeza yona ibhlungu kakhulu. Uma ngayikhuluma nje ibhlungu ngoba abasinikeza u30 u37 le mali mawuthi uyayibala ngefortnight ikunikeza u3500 ngalesikhathi sokuthi izinto nazi ikhuphukile njengamanje le mali asifikisa indawo siphilela imbongolo siphilela ukuhlupheka sisebenza so kubhlungu kakhulu into esingayazo ithini sesaveza ukuthi sibeke kwabaphambili kangangokuthi abaphathi sikhulumile nabo abaphathi bethu masikhuluma nabo sikhulume 2 weeks back sabachazela sabanikeza incwadi ukuthi sicela ukuthi besilekelele emalini so abaphathi bakhuluma into abayikhulumayo kwangabikho into abasinikezayo. Kanti abanye abasebenzi bathi inkampani yabo ibaphendula izigqila cishe einkampanini zesikhafula engathi zenza lo msebenzi wesesikhafula iyona inkampani ecishe exhaphaza abantu kakhulu eRichards Bay kuzo zonke nje inkampani zesikhafula ezikhona ngoba ayikho inkampani ethi njalo onyakeni engabe nayo increase ngisho noma ngathiwa usheleni akwenzeke ukuthi inkampani engabe nayo increase but la saqala khona ukutohoza kule nkampani akaze kwenzeke ukuthi hayi makuthiwa iyafika leyo nyanga okuthiwa okay zonke inkampani zesikhafula yakhuphuka imali akwenzeki la ukuthi kube khona usheleni abawufakayo uzoyophuma itoho liphele uphinde ubuye usazorate leyo mali. Labasebenzi balenkampani bathi bazohlala phansi kuze kube umqashi uzwe ikhalazo zabo. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eRichards Bay. Ake sihlabana nali ikhefu sihlangabeza futhi nezinye masibuya. Sakubingelela sakwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ziyayishuka imbodla kwabokufika inum isiza ke abomhlala phansi kanti eyabangasebenzi izomashela eMondi. Ngenxa yokwanda kwabantu emphakathini umasipala eNewcastle sekudaleke ukuba ke ingqalasizinda yamanzi ingakwazi ukumelana nomthamo lokhu ke kuvele ngekathi kuphendulwa isoyi lokwakha isiphehlimanzi ngaphansi kuka Ward 5 noma ke kuka Ward 7 kulomasipala. Imeya lomasipala uXolani Dube uthi lo msebenzi uzoba isisombululo sezinkinga zamanzi ezibhekene nomphakathi waseNewcastle. Imeya kamasipala uXolani Dube uthi sizathu sokuqala lo msebenzi ingenxa yokwanda kwabantu emphakathini. Namhlanje ke emphakathi size nohlelo lokuzoyethula iproject ezoyethula namhlanje iproject ezosilekelela usihlanzela amanzi siphinde siwathuthwe amanzi siwayise emphakathini yangakithi eswela amanzi. Isizathu sethu sokuthi sikwazi uqala le project okokuqala sibonile ukuthi umphakathi sewandile ingqalazinda zethu esinazo ayisakwazi ukumelana nomthamo noma nezidingo zomphakathi. Okwesibili siyafisa ukuthi umphakathi wakithi uphume ekuthini usebenzisa ama-toilet omgodi ukwazi ukusebenzisa ama-toilet amanzi. Okwesithathu siyafisa ukuthi ama-project ethu ezindlu amile njengamanje amiso ukuthi amanzi enele ngoba ama-project ezindlu esiwakhayo manje ama-project ahambisana nokuthi uma kuconnectwa ama-toilet azoshaya. So asikwazi ke wonke lawo ma-project uqhubeka nawo ngenxa ukuthi siyashodelwa amanzi. Uphinde waveza ukuba lo msebenzi uzoba isisombululo ezinkingeni ezibhekene neNewcastle odabeni lwamanzi. So ke le project yanamhlanje izocishe ikwazi ukuthi ibe isisombululo kulezi inkinga esibhekene nazo zamanzi. Njoba ke bengichazela umphakathi ukuthi lesi sikhathi sibhizinisi le project ikhona enye project futhi esizoyiqala yokwandisa igcina imanzi zethu lapha ya phezulu entabeni entendeka siphinde ke futhi siqinisekise ukuthi lawo manzi siyawasondeza emphakathini. Kanti uphinde waveza ukuba izindawo zamakhosi kufanele zingasaleli emuva ngentuthuko. Ngeke ngasho ukuthi imiphakathi yasemakhaya kakhulu endaweni zamakhosi isalele emuva ngokwentuthuko.
so sifisa ukuthi ke ingayitholi isalele emumva ngokwentuthuko yiko sisebenzela ukuthi ayiwathola amanzi ahlanzekile uma sekunamanzi ahlanzekile ke sizondlulela kwesinye isigaba sokuthi nama toilet bakwazi ukuthola ama toilet ashawayo wona lawo esiqhubekayo nokwafaka ama VIP toilet awuhlobo lama toilet okwazi ukuliguqula lisebenzisa amanzi kalula inkosi ke ishilo lapho ukuthi kunohlelo lokuzokwakhiwa kwemall kuyo futhi lomhlaba isikhulu nayo leyo mall ngeke ikwazi ukwakhiwa makusenenkinga amanzi so sinezinto eziningana ezizoletha amathuba omsebenzi kodwa ezincike ekuthini sibe namanzi enele so ke namhlanje sizothula ke leyo project ukuthi sikwazi ukulethela abantu amanzi ahlanzekile nomasipala futhi sizokwazi ukuyithula umthwalo ngoba le project namhlanje amanzi sizobe sihlanzela thina sizokwathenga kanti uma siqhubeka nokuthenga amanzi iningi imali esikhokhayo le mali ke besikhokha sesokwazi ukuyithatha siyibhekise kwezinye idingo zomphakathi ubese gcizelela ngokuba kukhona abazohlumula ngamathuba omsebenzi kulokho iqiniso lithi ke bakhona abazothola amathuba omsebenzi isikhashana u30 kodwa futhi uma isiphelile ke le project bakhona esizobaqasha bakhona endaweni abazothola amathuba omsebenzi apermanent ingakho ngeke ngacela kusonkontraka ukuthi sicela siqashele noma babili abenza izifundo zobunjiniyela ukwenzela sizokwazi ukubukela ukuthi singakhela iniphe kwabo futhi bafunde ukuthi uma ephuma enesayithini iskill ebesitransferile kubo simane siqhubeke nabo uqinisekisa ukuthi asibi nezingqinamba mayisephumile kubi kuthobeka dladla izindabeni ze1KZN TV ngisosizweni bathole ithuba eliyingqa ezivela abafundi besikhungo samakhono eBobhoyi itolomyane emiyayiza lokuthekela ulwazi ngezindlela ke zokuqala amabhizinisi kanjalo nokwakhulisa owezokuxhumana kaGCIS usikhanyiso seyisi uthi kubalekile ukuthi ke bahlomisela abafundi ngolwazi ngoba ke iningi labo baphuma abazimele kodwa ke beshoda ngolwazi abafundi abafundela amakhono ehlukene kwisikhungo sikahulumeni intolomane emiyayize seBobhoyi ogwini bathola ithuba lokuthekela ngolwazi lokuqala amabhizinisi ukwakhulisa kanjalo nezobuchwepheshe be-internet owezokuxhumana kwaGCIS uthi bahambisana nezinhlaka ezahlukene ukuhlinzeka ngalolu lwazi uGCIS uyena ohamba phambili begqugquzela wonke ama-stakeholders ukuthi sizocijisa ingane ngolwazi ngoba abanye benza ama-welding abanye benza i-chef catering i-sewing abanye fashion design nokunye so sizoba prepare ukuthi babe ready for umsebenzi mase beqale ukuvula amabhizinisi wabo so sizobanikeza ulwazi nama skills ne capacity ukuthi bangene kanjani kwibhizinisi uthi bafunde nangendlela yokuziphatha uma besebenzisa izinkundla zokuxhumana Nade eyona part ebesikhuluma ngayo kakhulu iAI nokuthi bangayisebenzisa kanjani itechnology ukukhulisa amabhizinisi wabo no nendlela sezabafundisana ngendlela yokuthi uFacebook bangamaketha kanjani amabhizinisi wabo ngoba kunendlela yokusebenzisa i-social media ifuna ibusiness noma umuntu nje o private so uma une business khona indlela ekufunakala ukubehave ngayo so sobanikeza information ukuthi bangakwazi ukusebenzisa kanjani lo ma tools especially AI kakhulu iyona into besigcile kuyona omunye wabafundi uthi bafunde kabanzi ngokuzivulela amabhizinisi nokunye and opening our businesses ningi desifunding ngazo njengoba sivakashelo abantu baka Eskom baka Nedbank kanye nabaka GSI if I'm not mistaken so sizofunda kabanzi ngalokho umfundi ofundele ikhono leplumbing uthi uyazibona eqala ibhizinisi lakhe uma isephothule ikhono lakhe kanti kuningi akuzuzila zokusebenzisa yebo ngiyazibona ngiqala ibusiness mengabe ngiphuma ngisuka lana ulwazi lokuqala abasitshene ngalo it's about ukuthi i-target market you must know your target market since uzovula ibusiness because yona into ebalekile leyo in starting a business wazi ukuthi abapha abantu ozobasevisa ozobadayisela product omunye naye ufundela iplumbing uthi ulwazi alutholile lozobuchwepheshe Asho ukuthi namhlanje bezosifundisa kufika abantu baka government communications Eskom Nedbank namasipala then ke government communication wasitshela ukuthi khona into ekuthiwa i-AI nama fake news baqala wasibriefa ngokuthi okay AI isebhayi kukhona la sizakala khona ngasho ukuthi yasiza ngama homeworks kuyikona ukuthi futhi ine advantage lapho because igcina sesilekho umuntu asayibhala assignment asayithatha nalokho vela punch la ikhiphe yonke information kanjalo nokuthi nasemsebenzini wenza example ngabodokotela ukuthi
like mifuna ukwenzela ilo ikunika ama medications akho uyatype uthi okay unesifo sikanjani abhala phana iveze bese asho amaphilisi azokunika wona bese akunika amaphilisi into kanjani. Lumbiko benowethule Luza Mando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiseBhobhoyi. Lenyuke kakhulu kulonyaka izinga lomdelebhelo wamahashi iNkandla May Rural Horse Racing. Umeya kamasipala waseNkandla uNonhlanhla Nzoza uthi kulonyaka uma qhathaniswa nowangonyaka owedlule bakhuphule inani lemali lomklomelo yenjomane ezophuma phambili kulonyaka. Lomjaho ke ubusingethwe kwaNontshiza kuWard 5 eNkandla. Kulonyaka bagqugquzeli bomdelebhelo wamahashi iNkandla May bathi liya ngokukhula kweminyaka yonke izinga lalomjaho. Lokho kulandela njengoba ubusingethwe abantu abaqhamuka kwezinye izifundazwe kanti ihashi eliphume phambili kulonyaka lihlomule ngemali engu-80,000 amarandi. Umcimbi ofana nalo umcimbi okunikeza ukuthi uzazi ube nediscipline, umcimbi lo okufanele wonke umuntu omusha alibambe iqhaza. Okungithokozisa kakhulu futhi ngibone nabesifazana abancane bebambe iqhaza kulomcimbi. Ngakho ke ngiyafisa kubantu baseNkandla abasha ukuthi nabo babe ingxenye kulomcimbi, bakwazi nabo ukuthi ngokuzayo sibone bona futhi kuyibo futhi ababambe iqhaza, bayeke ukuhlala ezitolo, bayeke ukuhlala emgwaqweni, kodwa bayihlanganise futhi ngoba amahashi akhona eNkandla nabo bazokwazi ukuthi baqeqesheke bawenze lo mcimbi ube muhle. Ungqongqoshe wezemidlalo uciko namasiko waziNatal uMntomhle Khawula ukuthi babambisane kahle ngenhlangano i-Traditional Horse Racing and Breeding okwenza lo mjaho iNkandla May ube impumelelo. Kepha uthi ukhathazekile ngokuselela emuva ngokuthuthukiswa kwendawo singathi akuyo ngenxa yemali ebambe ihhovisi lamgcina mafa wesifundazwe. Theke kabi ukuthi kuze kufike lesikhathi akekenzeki lokho engangicabanga ukuthi sizokuqeda ngo2024 sibambisene nomnyango kaMfundisi uMhlonishwa uZondi we-Economic Development, Tourism and Environmental Affairs ngoba kunemali ebopheke lapha kwaTreasury iboshwe ukuthi kusaphikiswana ezinkantolo ngokuthi bazohlomula kanjani laba balomjaho kwamahashi wasemakhaya. Uma ngase kukhululeke leyo mali siyafisa ukuthi sithuthukise kakhulukazi inkundla lesedandi, siyafisa ukuthi nezinye izinkundla bese ziyahlomula kodwa lesedandi ngoba ila kwaqala khona yona enkulu kakhulu. Ngangithi kuzofika lesikhathi sesikwazela ukuthi siyithuthukise kodwa ke ithemba lilahlwa as soon as le mali ikhululeka ngoba imali eningani impela sifisa ukuthi infrastructure kakhulukazi yalagijima khona amahashi ithef yakhona ibe soft engeze ukwazi ukulimaza amahashi. Sibambisene ne-horse racing yakwaZulu Natal le professional lo mjaho sasifisa ukuthi nawo uzofika ezingeni lokuthi sekuyakwazi ukuthi abantu bakwazi ukuthi babheje bakwazi ukuthi bahlomule ngako zonke lezo izinto ezisesetafuleni ekusafuna sithuthuke siye kuzona. Lo mjaho uneqhaza elikhulu libambayo ukuthuthukisa umnotho wendawo. Lo mcimbi lo ubaleke kakhulu kuthina sisonke singabaseNkandla ngoba iyona nto la esibona khona ukuthi osomabhizinisi bethu bayathuthuka yini uma kuyilolu suku. Ngakho ke nje ngithi mangibuka ngibona ukuthi ayi umsebenzi wenzekile ngendlela eyiyo futhi nangendlela egculisayo. Ngibona nanabantu ngendlela abaphume ngakhona ukukhombisa ukuthi izinga libe phezulu kakhulu kulomcimbi. Futhi ngiyabuka ukuthi nosomabhizinisi bethu abancane basafufusa nabo namhlanje bazoyibona belala behleka bebuka ukuthi imisebenzi yabo yenzekile ngendlela eyiyo ngoba siqikelele kakhulu ukuthi osomabhizinisi abancane abathole ngisho nanemvume zokuthi bazokwazi ukuthengisa la ukuze bona bangabe nakho ukuthi sekufike abantu abasuka kwezinye indawo bezodayisa la. Kodwa ngikuthokozela kakhulu ke ngithokozela ukuthi lo mcimbi ngiyawubona ukuthi unyaka nonyaka uyakhula ngoba ngonyaka odlule wawungenjena kodwa nakulonyaka ngiyawubona futhi ukuthi ukhule kakhulu. Okusithokozisayo ukuthi ke siyinkandla sibancinyana ngoba kukhona nabantu abasuka kweindawo ezingaphandle koThekwini koGoli abakhona la abakhombisa ukuthi bayaweseka kakhulu lo mcimbi wethu wanamhlanje. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu eNkandla. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeza futhi nezinye masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazo ihloko ezihamba phambili namhlanje. Ziyayishuka imbodla kwabokufika isiza ke abomhlala phansi kanti eyabangasebenzi izomashela eMondi. Kuleli qophela kwesingena sijule engosini yezomnotho.
Irandi lakuleli R16.47 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe R22.11 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe R19.12 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $4,526.28 e-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube $102.58 umphongolo. Ake singene sijule ngosini yezemidlalo. Unethemba lokuhamba ibanga elide kwezesibhakela umshayisibhakela wase-Eastern Cape osezifake emabhukwini ke omlando uSiyakholwa One-Way Kuse ewina ke ibhande lomhlaba le-World Boxing Council phecelezi i-WBC Straightweight ngomgqibelo ke odlule. Ukuse wase-Duncan Village wehlule ngamaphuzu umpetha uMelvin Jerusalem wase-Philippines empini ke ebila phaya eMperos Palace eGauteng. Bekungeyosuku kwebezihleliwe i-Golden Gloves promotion kaRonnie Berman ngokuwina ibhande le-WBC eliyinyama emhlabeni wonke. Ukuse ungene emabhukwini omlando wesibhakela saseNingizimu Afrika ungowesine ke kubashayisibhakela bakuleli abaphethe ibhande le-WBC. Abanye ke nguThulani Sugar Boy Malinga waKwaZulu Natal, uDingani the Rose of Soweto Thobela waseGauteng, kanjalo noKevin the KO Kid Lerena wakhona lapha eGauteng. Ngaphezulu kwalokho ukuse ungumshayisibhakela wokuqala wase-Eastern Cape owine leli ibhande. Phezulu kokuba ke lesifundazwe sikhiqize ompetha bomhlaba bezinhlangano ezahlukahlukene ezisindweni ezehlukene. Ukuse uthe kumkhuthazile ukwazi ukuthi isifundazwe sakhe asikaze simkhiqize umpetha we-WBC. Ake sibhekene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ziyaguqa bese ziphethe namhlanje sihlangabeza futhi noma kanjani ngomsombuluko ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile